Guys, welcome back to Speaker Now. This is your boy Taylor DJ. So we are back. I think this is our last album review for this year. So today sibuyile siphethe legend Shawn G. uShawn G udrophile album ibizwa Impumelelo. I think iphume one week ago because I only had I had ingoma enoKhetha, so I think I had the song yesterday kwiGagasi FM. So uma ngi-check-a ku-YouTube ibhalwe 7 days ago. So i-date namhlanje, I think it's 12 November. So I think uG uphumile. So bengithi nje ngenze i-album review ya-G because I guys, I mean, from anyone who follow ikasi rap since around about 2005, 2006, I think this is a guy way outstanding, because I remember when I was still in high school there was Shawn G, Moja Pooh, Zulu Boy, oZaku beno-Abduz bafika late kwi-scene, but I think this is one of i-legend ekhona kwikasi rap. So that's why I think iyayideserve i-attention yale show yethu Speaker Now. So simamele i-album, first track, album title Impumelelo. Izwile nayo Impumelelo ifeaturishe uTiyo, uTiyo Amaqhathanzipho. I think ingoma i-clear, i-message i-clean. So mawulalela lo first track uyayizwa ukuthi i-album izokhuluma ngani. So I think enye ingoma kumele uyi-check out uma uthi ubheke i-album, but there are so many songs. I think inama-tracks awu-18, so ngizo-highlight-a nje few engiwazwile nami ukuthi no, okay, outstanding. Ngizoqala nje nge-Shine On le eno-Musical because I think yaphuma around 20 2019 if I'm not mistaken, or 2020, because I remember that song ngaqala ukuyibona ipostwe uMusicolic kwi-Facebook page yakhe. So and then I check it and yaba viral, even nakwiGagasi FM nje yaba khona kwi-playlist for isikhathi eside. And 2020 December, Shawn G was booked eScott, so he performed that song eSpank. So shout out to Spank for ukubhukha uShawn G even after so many years ekade disappear. So I think wayiphefoma leyo ngoma and ngayirekhoda, ikhona i-link yangizoyifaka lapho because ngayirekhoda ngayiphosta kwenye-YouTube yami because I was like, "Wow, uShawn G usekhona la." So for those abangakayilaleli i-album noma abangayizwanga i-Shine On, so I think enye i-track ene-message e-powerful nayo, so i-Shine On. There's a new song engizwile idlala eredweni, "Umama Uyangichaza", enoKhetha. So Khetha Olified, I think naye is one of the guys from NPS South Coast, because I think nje i-majority abantu abafishe kule album abase-South Coast, because for the longest time I think this guy was from Durban, but no, wase-Port Shepstone or kogama lakhe. So akhona ama-features nje abantu aba-around the South Coast, which is new, because mina I thought music uShawn G waseMlazi, because the time be-blow up besaphusha ikasi rap, most abantu bakungathi abase-Durban. So nami I thought maybe one of the guys from eMlazi, but actually NPS. So shout out to NPS. So ikhona ingoma enoKhetha, "Umama Uyangichaza", and they have two songs, ikhona nenye babili akhuluma la. There's another song engizwile eno-Happy, i-love song. U-Happy enye vocalist endala yase-NPS South Coast. So I was happy ukuthi ngizwe ukuthi u-Happy usawenza music because yo, that guy kade eqala ukwenza music, aqala ukumazi maybe before 2010, because ingoma eningi benza i-house. So nawe ukhona kwi-feature. And there's also Inkunzi enoGambu. UGambu I think nawo awulelo side lelo. So uGambu omunye umrepha nje oyiphakamisayo i-flag yase-South Coast because like u-raw ngale ndlela, like ngikhumbuza le style saboZulu Bhosa kudala. So shout out to Shawn G ukuthi efeaturishe uGambu. The guy is good, bafethu. I'm not sure if uyi-part wale crew ebizwa ngemikhonto because they did a song with Maraza. I think it was Njomane long time ago, but sound yabo iyafana. But yeah, this is a story for another day. So move on. There's also a track enoMoja Pooh. Moja Pooh beno-Shawn G ba, they come a long way because babe ama-members kwi-crew le edume kudala, okuyiyona abenza ingoma zibe viral before i-social media. So mina at the time I was staying in Bergville, but we had those songs efonini. Ukuthi ayifika kanjani ko-Bergville from Durban asazi, but iy'ngoma zabo sesidlala khona lapho. OMoja Pooh, even ama-album abebewakhipha oShawn G ngalesa sikhathi zafika kuleya level, ingoma sasenda ngama-Bluetooth before i-internet. So it was good ukuthi umbona esasebenza noPooh, because uPooh siyamazi ephusha noZulu Boy, ama-legend nje uma kuzwa ikasi rap aseDurban or e-KZN. So shout out to Moja Pooh for that one. And there's also a song engizwile esabukwaitonyana la uthi angikhokhele, angazi umjita busy uyashow up kuma-Instagram, uyaphosta, uhamba ngey'moto ey'bizayo but afuna ukukhokha imali. So this is another song okumele uyibheke uma uthi uthole i-album. So khona ingoma e-trend-ayo nje ku-TikTok ebizwa Ekhaya. So ikhona i-version yamaskandi, even no-Big Zulu benoSjava banayo. So no-Shawn G ikhona ingoma ebizwa Ekhaya laphana, uyenzile wayinika i-version ye-hip hop. So nayo enye ingoma ezothandwa abantu abaningi because already popular, because iya-trend-a every Instagram, TikTok, inama-challenges amaningi. So also check out that song. But there is a song engizwile ibizwa Iphusha. So that is a typical Shawn G song. Siyamazi uShawn G, into aka-good ngayo i-storytelling. So that song khuthaza amajita just ukuba bephushe, enga-give up, especially mawuthi uzo-reflect-a kwi-story sakhe, kulula ukuthi u-relate kusona because uShawn G, guys, suppose ukuthi wa-blow up before abantu abaningi, but before because amanye ama-circumstances esingawazi awazange eyithole lo chance. But there is something akayenzile, kunama-freestyle awu-four, anama-part awu-four. There is part one, part two, part three, part four, even akhona nama-visual ku-YouTube. Ngizophosta i-link yakhona because lapho ukhuluma ngestori sakhe la kuShawn G esafika eDurban, uShawn G eseyi-crew member, uShawn G ethola i-record deal, because uma uthi uyakhumbula, I think it was around 2012, uShawn G wasayinwa uZakes Bantwini eMaweni Production. So wathola i-deal eMaweni Production and sonke sathi uShawn G uzo-blow up because obvious the time uZakes wese-produce u-L'vovo, so iMayomi yasiyaziwa manje. Inkinga yayaziwa nge-Durban Kwaito and wasayina i-artist ye-hip hop. Mina I think personally into eyafika yamshaya uZakes Bantwini or iMaweni Production ngoShawn G because babe-focus-e kakhulu kwikwaito and ikwaito iyona eyayi-trend-a ngaleso sikhathi, so abazange bekwazi ukuthi bemnikeze i-support la eyidinga because before esayine khona he was underground, aziwa abantu abaningi, ephusha namajita, because uma ususayine record label kuzomele usuke kuma-crew members namajita lo. So uma usuya ku-mainstream, usuka ku-commercial, kuba nzima ukuthi lede beku-support-a before be-pull out nayo, especially amajita lo osumuva nawo. Ngiyabona ama-fans asuke esalindele le nto yakho, but ama-record label-ke kunemithetho-ke, ukhipha lento efunwa yibona. So I think i-record deal yam-disturb-a kakhulu leyana, but uZakes Bantwini lento ayethi uzama ukuyenza wephamisa umjita. So ngesigxeka kakhulu i-Maweni Production because music industry u-tough, siyawazi, but shout out to uZakes for ukwenza leyo call ukuthi ebone someone ophanda nje njengoShawn G and then emsayine kwi-record label yakhe. At the time it was something eyayisenyuwe eDurban ukuthi i-record company ifuna ukusayina umuntu we-hip hop. I think that time umuntu owayenedili it was uZulu Boy. So nje kulaba ababefika into eyayise-strange, but uZakes Bantwini wathi uzosebenza noShawn G and I think izinto ay'hambanga kahle, asazi kwenzakalani. But there is a song engangayibona ku-channel lo, ngithi okay, I think it was around 2015 or 2016, so but ayibanga nayo i-hit, but bubona ukuthi uZakes uyazama, ama-resources uyazama uku-invest-a kuShawn G, but I don't think babe-understand ngaleyo ndlela i-hip hop. But there is also i-performance engangayibona yaShawn G the time nje ise-under iMayomi, it was 2016 ku-Beach Fest. UZakes Bantwini ebhukhiwe for i-Beach Fest and then after i-performance yakhe maybe bemnika noma u-10 minutes ukuthi e-perform-e iy'ngoma zakhe and I was so happy ukuthi ngibone u-G e-perform-a lapho. So that was the last time ngimbona khona. Then after lokho, I think it was around 2017, wayishiya i-record label, but ubuyile manje. I think i-album Impumelelo uzoqala phansi from scratch and uphusha namajita ade eqale naye. And shout out to Shawn G for that. Awukho easy ukuthi after so many years, especially after usuthole i-deal, ukuthi izinto zingahlangani, uphinde ubuyele ekhaya, uqale phansi back from scratch, phushe independent, ube underground. So I was able ukuthi ngibone le video ikhona, I mean album ku-YouTube, because into ade singasayilindele leyo G. And shout out to ama-promoters lawa asa-promoter, asambhukha, because I think sinenkinga e-serious apha e-South Africa. Abantu u-music uyaba khona, ube strong, but umuntu the more engasena hit song, bengasamboni eredweni, abantu abasakubhukhi. Like uShawn G unama-hits for days. I mean, there is a song akayenza noMondli Ngcobo ibizwa Impilo. If uyayazi kasi rap, storytelling, Iy'ngoma namanje ese-relevant because into eyenzeka everyday. So there are so many hit songs angawa-perform. I think usengaphula athi ishow nje uShawn G, siyombuka beyi-promote kahle, enga-perform not even one new song because unama-hits amaningi. I-catalogue yakhe i-strong kakhulu. There are few hip hop artists abane-catalogue strong njenga-Shawn G. So shout out to abantu abasakwazi ukuthi bebhukhe abantu abangasekho relevant kubantu be-media because bona ba-believe-ela ukuthi babhukha something e-trend-ayo, which I think i-culture e-dangerous leyo because music i-legacy ayikhoni ukuba khona e-South Africa because sihamba ne-vibe, sihamba maku-trend-a amapiano, kubhukhwa amapiano. But I think uShawn G, since ebuyile wakhipha i-album, even the production yakhe, i-team from music video, i-direction yabo i-clear kakhulu. So I was so happy ukuthi ngizwe le album. So after ngilalelile i-album, I think ngayinikeza u-8, 8 out of 10. I think i-album e-strong and i-album ezo-last-a isikhathi eside because iney'ngoma ey'ningi and I hope isazophuma ne-music video ezinye iy'ngoma because ziningi iy'ngoma ey'khona laphana. Ezinye nami mhlawumbe ngisazo-discover, ngisazo-discover makuhamba isikhathi because i-album 18 songs ayiyona i-joke and i-drop-e ngesikhathi esibi uNovember. UNovember kunama-album amaningi, everyone ukhiphile nje, abe-kwaito, abe-hip hop, so maningi ama-album aphumile, but I think abantu bazosithola isikhathi ukuthi belalele i-album ka-G. Even ungayilalela ngoJanuwari, izobe ise-relevant because i-message strong ikhona. Uyamazi uShawn G is always about ukuphusha amajita, impilo yasekasi, izinto ey'relevant la, ungalo sikhulumela ngezinto esingazazi, yabo. So shout out to Shawn G, impumelelo iphumile, ikhona ku-YouTube Music, Spotify, everywhere, i-clean. And please guys, ngicela nibuke le series engikhuluma ngale no-part one, no-part two, part three, ukuthi ufuna u-understand isitori sa-Shawn G ne-legacy yakhe. You need to see the thing. And shout out to everyone oyishuthile bafethu i-movie leyana. I think is something ngabe ifana nako-Netflix, sayibuka because i-clean ngale ndlela. So shout out amajita. I think abanye abantu abasebenza naye eGala Productions. So nje from ama-visuals asho nje, since nje ngabona ishow.